uJesu Kristu inkosi. Wayekhona emandulo umhlaba ungakabi bikho, wadala umhlaba nezulu nolwandle nakho Yeah.
waphila. Maye ubani omelana nolizwi likaNkulunkulu na uhambe phezu kwezilwandle njengethonga wezibala hlale wadlala esidolo wagezisa iphuphuthela ndukubona wakhuluma ngesishosha sendukuhamba lona uphiko ngenacala ingani baphika abamhlophe bemazi aphika namajuda ngazini namaAfrika ngiyakuphika kuze kube nini ngisho uJesu isotsha elihlabe ngothando ingani wonke amasotsha ahlabe ngezikhali ngimthanda esaphindisela indlebe enteku abigethwe uphethu yasensimini igetsemane ngoba egcwele umusa nothando noma esejuluka igazi bayade kulo izulu ephezulu igcwele eyalelwa emthini njengesoni kanti ngokwenze njalo zonke izizwe sezitholela inkululeko laba yinkosi ekhonozele uPilatu ayigolozela amaJuda akhulula uBaraba ejele laba yingungulu ayandisa yabheka phezulu bayigolozela abafundi bebangele bethuswa ababegqoke izingubo ezimhlophe bathi nibalani nibangele lapha na ngoba uhambe kanje uyabuya kanje wona nonke abazalwane nani lonke bashumayeli phumani nubikele umhlaba nizile unjani ukuthi bonke olubheke ngoba liyaza ihudlu kaNkulunkulu ukuzolandelano abazobazabo zithethelelwe zihlanziwe ngegazi kusho uJesu ummizi ongenatshana muntu umlomo ongathethi manga bayade kulizwi eliphezulu uJesu Kristu uNkosi. Oh
Siphinde sibuye la eGlencoe besikhona ngonyaka odlule uNkulunkulu uyasivumela ukuba siphinde sibuye nabanye-ke ababecelile befisa ukuthi siphinde sibuye. Siyamdumisa kakhulu. Ngithobeke ngibingelele abefundisi bonke abakhona, abefundisikazi, obaba, omama, intombi nensizwa nabancane. Ngibingelela ngesivumo esasinikwa yiNkosi uJesu esithi Philip chapter 2 verse 11 esithi uJesu Kristu inkosi. Izwi-ke leli esishoyo akusona isiqubulo sebandla, isivumo, ngoba izwi lithi izinto zonke zovuma zithi uJesu Kristu inkosi. Mangibongeke kakhulu bonke asebesukumile babakhona ohlelweni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo
ngithintwa-ke kakhulu inkondlo kamama uNcwane engikholwa ukuthi sonke sithintekile ngayo. Ngiyakholwa noNkosi uJesu ezulwini ithintekile, yasukuma ngoba ayivele isukume noma yini, isukuma uma kunento eyenzakalayo emhlabeni. Ngaso sonke isikhathi ezweni lenkosi kuthiwa ihlezi ngakwesokunene sikayise, kodwa mhla uStefane ekhandwa ngamandla yasukuma. Ngiyakholwa-ke namanje ukuthi isukumile, izwa izibongo ezingaka ezibhekiswe kuyona. uNkulunkulu akubusise mama uNcwane nomndeni wakho, niyibone inkazimulo uma senimuka kulo mhlaba. Sibonge-ke namakwaya wonke aculile, siyambonga uNkulunkulu nabo bonke-ke abeze ngaphambili bathatha inxaxheba. Ngiphinde ngithobeke kakhulu ukubingelele befundisi bendawo abakhona. Kuyangithobisa kakhulu ukuba khona kwabo, ngoba sinesifo thina befundisi sokuthi asithandi ukumelwa, thina sithanda ukuma. Mina kwangithobisa kakhulu ukumelwa. Ilapho la ngafunda khona izinto ey'ningi, ngoba namanje ngisemusha ibandla leneminyaka ewu-16. Kusho ukuthi uma umuntu-ke ngabe kuthiwa uyi-teenager. So ngiyazi phakathi kwethu kunabefundisi abaneminyaka eminingi kakhulu, lo-16 wami angaphindwa kabili, kodwa-ke bafikile uNkulunkulu anibusise izinceku zikaNkulunkulu. Asingene-ke ezwini, akukho engizokusho nje. Last time ngila ngazichaza, akusadingi ngizikhaze, sengiyaziwa. Ongangazi-ke uzobuza kulo wahlezi izokutshela. Ngikholwa ukuthi abantu bakakhulu abangangazi uma bekhona. Umphathi wohlelo lwethu engilithandayo ngiyakusho ngivese elilodwa-ke lokugcina bese ngiyaguqa ngiyakhuleka bese singena ezweni lanamhlanje. Mawushe umsebenzi yonke babolokileyo uNkulunkulu nomusa. Wena ungasiphathisi ukubona kwethu, wena usiqonda kangcono ukuthi siwuluthuli, sifana nembali yotshani eqhakazayo manje ufika umoya uyiphephethe ihambe ingabe isayazi indawo yayo. Siyabonga Nkosi ngalesi sikhathi nangalolu suku sinikeza lona. Ngiyathandaza uNkulunkulu wami nomusa ukuthi uqhubeke ube kanye nathi ngomoya wakho ongcwele. Siyazizwela ukukhona bakho ngazo zonke iy'nhlelo sesisukile saqhubeka nazo. Ngiqalekise yonke imimoya amadimoni amadevil worshippers manje ngegama leNkosi uJesu. Ngiyawayala amadimoni, ngiyawayala amadevil worshippers ukuthi aphume. Ngithuma umlilo wasezulwini, ngiyawubiza lo wabizwa u-Eliya ngelinye ilanga. Ngithi amadevil worshippers nama-satanist awaphuma anasabelo manje, azosho iziphele lenkonzo noma mawavume athi uJesu Kristu inkosi ukuze akhululeke amadevil worshippers.
Khuluma-ke Nkosi, zambule, sinikela kuwena le nkonzo, Moya Ongcwele sihole, ukhulume wena nami ngihlale phansi ngilalele, usebenzise lo mzimba, uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizovula-ke izwi lenkosi amabhayibheli ethu kwabase-Efesu chapter 1. Sizofunda-ke uverse 4. Uverse 4, sifunda uverse 4, Efesu chapter 1. Ukulifake ku-airplane mode. Ngiyabonga. Ngikhohliwe namangane asikhumbule bafowethu sivaleni imbiko. Asivaleni imbiko. Ngoba liyaphazamisa. Ngingakafundi-ke hamba ngesifake isifundo sezindlu. Ufake ku-airplane mode, ungakitazi ungalifaki ku-silence ngoba luzokulinga. Ufone umuntu wethuka ucabanga ukuthi uza nemeseji enkulu, uphume uhambe umlalela, kanti usutshela uNkulunkulu ukuthi awume kancane ngisawukhuluma nomngcwele. Asiphendule uNkulunkulu ukuthi engenkonzweni, asiphume futhi siyokhuluma ngaphandle enkonzweni, ngokutshela uNkulunkulu ukuthi akayeme kancane siyokhuluma nomngcwele. So-ke ucingo lufuneka sivale, yenzeka-ke iphutha likhohlakale, kodwa-ke sivale masisibonile, ufake ku-airplane mode. Amafoni anamhlanje mawusuphumile izokutshela ukuthi ubani obefonile, usuyalathela ikholi yakho. Abase-Efesu chapter 1, sizofunda uverse 4 nje kuphela. Njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, singabi nakusola phambi kwakhe. Sidina khona lapho ifimu-ke yale nkonzo ithi sakhethelwa ubungcwele. Sonke njengoba sila sikhethiwe, ongekho la akakhethiwe. Sikhethelwe ubungcwele. uJohn chapter 12 ukhuluma inkinga uJesu lapho kuverse 48 uthi ngeke asasehlulela izwi lakhe elosehlulela. Uma uthi go deeper kulelo verse lisitshela ukuthi inkonzo nenkonzo owake waba kuyo kwashunya elizwi, leyo nkonzo yomiswa phambi kwakhe kwahlulela. Hayi le kuphela yanamhlanje, zonke inkonzo ezishunyelwe noma yimuphi umdotho kaNkulunkulu, inkonzo nje enezwi, izwi elikhulunywe kuleyo nkonzo elona lisahlulela. So lokho-ke kusitshela ukuthi asilenze izwi elisho uNkulunkulu, masikubambe ukusho kwakhe. Sikhethwe ngothando, lisho njalo, sikhethwe ngothando lukaNkulunkulu. Sakhethwa umhlaba ungakasekelwa, sikhethelwe ukuba sibe ngcwele. Ukuba ngcwele-ke ukuba njani? Abantu abaningi igama lelo lijulile ukuba ngcwele. Ngingaba ngcwele kimi kodwa ngingabi ngcwele kuNkulunkulu. Ngingaba ngcwele ebandleni kuze kube nabantu abafisa ukufana noBaba uMtsibande kanti angekho ngcwele. So ukuba ngcwele ukungasoleki phambi kaNkulunkulu, hayi phambi kwakho, hayi phambi kwabantu, kodwa ukungasoleki phambi kaNkulunkulu. Athi ngibheke uNkulunkulu angaboni ibala ngoba wena ngcwele. Ileyo nto esibizelwe kuyona inkonzo ejulileke leyo ngendlela emangalisayo kakhulu kumuntu ozalelwe esonweni. Kodwa yikho futhi enye level esibizelwe kuyiphakeme, sibizelwe ekungcoleni. Ake ngikhuluma ngento ejwayelekile esingazithola sibaningi singekho ngcwele. Lithi izwi lenkosi ungenzi sethembiso bese ungasifezi. Kukangaka uthembisa ungafezi. Ingane encane ikhulu ithembisi
uthi thula ngizokuphathela uswidi ngiyabuya ubuye uswidi ungawuphethe. Isono lesi sizokwenza ungangeni ezulwini ngoba sekusono esincane nesikhulu. Kuka ngakuthembisa umuntu ukuthi uzombona ntambama ngo5 mawuphuma emsebenzini. Phuma emsebenzini uthathe indlela usambonana nomuntu. Kodwa umthembisile wena. Yabona ukuthi izulu lijulile. Sidinga ukuba ngcwele kuye hayi komuntu. Sidinga ukungasoleki kuye. Lithi izwi lenkosi ithana uma inkosi ivume ngigcina ngizokubona ngo5. Because that is a security ukuthi uma kungasenzekanga noma ke sesithathe icala sakubeka enkosini sesiqamba manga sitayivumanga kanti mhlawumbe uthathe into wakhohlwa phuma emsebenzini sekuvele enye into wahamba ukhumbule sekwele in terms of ubani bakho kodwa at least you are secured ngokuthe uma ngiphila inkosi ngidina ngenzeka ngibona. So ubungcwele lobe esibizelwe kubona nanti ilanga liyashisa phansi. Asiki isono uNkulunkulu asizona nje asizonda lezono eziwu2. Isono sokucomplaina, isono sokufela. Athi umuntu saze safa ilanga kusho uyaphila kafiki. Kuka ngakuthi wafa ilanga kodwa yaphila. Ubani ukhuluma isipoki. Kodwa uqamba manga ukwazi ukungena ezulwini. Ngikhuluma ngokungcweleke manje. Sikungena ekujuleni kokungcwele yini ukungcwele. Kungena ubusika khona manje abantu bazosafa amakhaza. Siyakhuluma isidumbu ngoba umuntu ofila amakhaza uthule. Wena kodwa uyaphila uthi wafa amakhaza. Uzongena kanjani ezulwini qhamuka? Ngoba uJesu uthi uyindlela neqiniso lokuphila. Uthi akekho ozakuyise ngaphandle kwakhe. Abesethi uyise wamanga uSathane. Ngithanda ukusho. Khona umbuzo engifisa ukubuza. Kodwa ngeke ngibuze. Ngona umshumayela nje qala ngishole ngizoyisho. Wabaze ngisola abanye baphakamiseleni. La phakathi kwenu khona abantu abathanda ibhola. Abasapota amaklabhu amakhulu oChiefs, oPirates, oSundowns. Ngisho ngabuza ukuthi obani abasapota ibhola isengibona ngiyeke. Uyazi ukuthi ukusapota ibhola uma ufuna ukuya ezulwini kuzokwenza ungangeni ezulwini. Ngisho lento ethandwa abantu kakhulu Sathane ukufakile ibhola. Number 1, uma uthola umuntu omelene nawe ebholeni uthini kuwe manizodlala ntambo sizomshaya ntambo ayizomshaya ngo1 nje simhluku. Ayinawo ugazi ngani uthi hayi usibani bani uzokora. Emva komdlalo mengasakhulanga ukuthi uzokora uyaxolisa yini. Okuqhaqama. Uma iklabhu yakho thezowina ngo1 isiwine ngo5-0 uyaxolisa ukuthi ngiqamba amanga ngathi sowina ngo1. Ngoba amanga la ukuthi ugcina uwinile kodwa amanga wakhulumile. Ngikhuluma ngebhola. Ngithi ngithanda ibhola. Injalo indaba yebhola. Mawuthanda ibhola khohlwa yiso. Akukho eBhayibhelini ukuthi ibhola liyisoka. Kodwa imiphumela yalo iyisoka. Ngoba uzithola uqamba amanga. Khuluma ingengekho. Uthambe uye estadium. Uyobuka estadium. Fika estadium uhlale phakathi nendawo. Umnandi phakathi nendawo. Bakore ngale. Bekora ngakuwa ngithi ukho kulayini. Abasobhili igoli leya. Mose ufike ekhaya bona slow motion akubona igoli be-offside. Kodwa uqamba amanga. Uhlezi iyabhekana insangu lapha. Phumisa udake wena udake insangu estadium. Mina ngisakhuluma ngebhola. Uthi uma uthanda ibhola yaso esihogweni. Yesihogweni. Ngigcine nalamagama. Into oyikhonzile uyayisapota. Into esapotayo ngokuvumelana nama-values ayo. Akunjalo. Laba bafana mabekhepile lapha. Kuzale kongqingile ama-lesbian. Usapota ama-lesbian. Yamini ama-gay ama-lesbian abesifazane. Usapota ama-gay wena. Ngitshela iqiniso. Kuzaleka ama-gay nalela amantombazane kuzaleka ama-lesbian. Uyasapota wena eSouth Africa siyawina thina. Ezulwini ithwane usapota uSathane ehlezi. Mina ngizokutshela iqiniso. Ngoba iqiniso yileli lokuthi asibe ntwele. So we have been called to a higher calling.
and le calling iphakeme ngendlela ukuthi akusinoma ubani uzongena ezulwini. Yikho izwi lenkosi lithi baningi babiziwe kodwa bayingcosana bakhethiwe. Iwumnceki indlela ezulwini bathi bambala bayifumanayo. Ngoba uyayifuna iyafundwa. Ifunwa ngobungcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Haya ngishubisi bazofika shubisi. Iqale lapha enkondlweni kusho. Mina ngiyangena. Iqale enkondlweni moyilalele kahle inkondlo ishubile. So ke uNkulunkulu ke bese ikhulumela isebenzela namanje sazoyikhulumela isebenzela. Sibiziwe sakhethwa. Sakhethela ukuba sibe ngcwele umhlaba ungakasekelwa before the foundations of the earth. Indaba kisele nawe ukuthi wena uyamukela nikholeni ukuba ngcwele. Ngoba kubiza ukuthi ube ngcwele. Ngeke uNkulunkulu Baba abe ngcwele. uNkulunkulu indodana uJesu Kristu ibe ngcwele, isinika umoya ongcwele, bisivumela abantu abangcwele. Never. Indawo yabantu abahlulwa izono, abantu abanamaphupha amabi, abantu abanemicabango emibi sikhopha ayikho futhi indawo. Ingakho kufanele umuntu aphenduke. Uma uphenduka usishiso nothola umusa. Zakha 28:13 lithi ofihla iphambeko zakhe ngeke aphumelele. Ngingakayi kulothatha esini. Ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele. Igama lokuphumelela lisho ukuphumelela kwezulwini kuphela. Ngeke uphumelele kunoma yini into yenzayo emhlabeni. Uzoma ngabe ufuna umsebenzi awuthola. Ingane yakhe ifuna isikole ayisitholi kanti ngoba ufihla iphambeko zakhe. Umphumela wokufihla izono kuthiwa ngeke uphumelele. Obviously yonke into bekisandla kuyo iyaqaleliseka ngoba wena ufihle izono. So izono ziyadalulwa, izono ziyavezwa ukuze yonke into yenzayo iphumelele. Isibusiso esisitholayo kuthi Deuteronomy 28 uqala kuverse 1 lithi umulalela nokulalela izwi likaNkulunkulu lezi zibusiso ziyokulandela zikwehlele. So uma ilalela lokho verse 1 and verse 2 isibusiso siyakulandela uyahamba ukulandelwa isono. Siyakwehlela uthi ihambela bekwehla isibusiso. Njengoba kade fakazi omunye umama besamile egarage kufuna abantu ababafunayo sovele senze isibusiso wathi mfana labo bantu bafuna ukwalapha inyoni ezifanayo zindiza ndawo. That is a blessing ukulandelwa isibusiso lo. Kodwa uma ungalalela izwi kaNkulunkulu ulandelwa amashwa ayikho into elungelayo. Sabathi ugezi isitsha kuyisitsha sife. Sabathe wenza lokho akulungu ukuthi uthi sengadini yasebenza uzilimaze kopha igazi kanti amadimoni afuna leli gazi lakho. So iba umuntu olilalelayo ulenze izwi kaNkulunkulu ukuze uphumelele. Bengisakhaza ukuthi ngithwala isibusiso ke siyakulandela sehle. Bese lithi ke ngokuqhubeka namavesi ubusiswe ekungeneni ubusiswe ekuphumeni. Noma yini obeka isandla sakho kuyo iyabusiswa. Ngenxa yokwenza into yodwa ukulalela izwi likaNkulunkulu. So kusemqoka ngendlela engasakuyalela izwi likaNkulunkulu. Ulalele bese uyalenza. Ngokufaniswa nendoda yakhe indla edwaleni kwafika ikhukhula nezimvula ayikwanga ngoba yakhe phezulu kwesekele esiyidwala. Umuntu owenza izwi likaNkulunkulu. Yingakho uJesu ethi ngeke ngisanishule izwi engilikhulume kini ilona elizobahlulela. So bafethu sibe nalokho kwazi. Njengoba kade khuluma omunye ngenkonzo. Inkinga ukuthi soqalile wazilalela. Ukube wawazi wawungeke uzilalela. Ngoba ngenxa yokuzilalela sezokwahlulela. Inkinga ukuthi every Sunday uyenkonzweni yakho afika shumayele umntwana kaNkulunkulu inceke ishumayele. Ibona lokho kusokudalela ukuthi yenzizwe ngoba uma ungalezi uzohluleka lezo mjumayele. Abesethi kuJakobe ningabi ngabafundisi abaningi. Siyayithanda inkundla siyathanda ukuma phambi kwabantu. Umuntu omaphambi kwabantu kwahlulelwa kwakhe kunzima.
ngoba iqiniso yalazi. Abese kuJeremiah 48:10 uqale kusemuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. So thina esingabefundisi sinenkinga ongakazi uzuyibona. Wes uverse 10 aphinda athi uqale kusemuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Athi uNgcwele khuluma uthi bese ungakhuluma ukuthi awuyibandla lizohamba uzoshoda ngeminikelo. Kanti sishumayelele iminikelo noma sishumayelele ezulwini. Izwi lenkosi lithi funani iqala umbuso kaNkulunkulu khona konke kuyongezelwa kini. Uyakwazi sikudinga. Uma ku1:4 verse 5 athi ngisuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Thina senze intando kaNkulunkulu. Thina masingayigodli inkemba yethu, ungaligodliswi. Manje lithizwe ukhuluma uthi ukhuluma ukwenze ngaleso sikhathi. Ngoba sizobona ukuhlolo ungakazi uyibona abefundisi bethu esibalandelayo beshona esikhogweni for withdrawing the truth. Ngoba iqiniso akakhulumanga. So kuhlale kubili njalo ukuthi Nkosi ngisize. Ngikukhuthalela ukuziveza ngithembekile kuwe, ngiliqondise kahle izwi. Ngoba yimina engolulida lesikhogweni uma izwi ngingaqondisi bese ngiyaliphila. Ngoba kufanele ngiphile, kufanele ngibe isibonelo. Ngikhuluma ke ngobungcwele. Indaba isele nathi. Kodwa kufanele uqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwakho. Ngoba ukhethelwe ukuba ngcwele. Awukhethelwe ukudala inyanga emandleni. Awukhethelwe ukuthi kwandile abazalwane umfundisi ajabule engibe banani namhlanje. For the fact ukuthi ufikile wahlala walalela ngesonto ebandleni lakho usunesikweleti ezulwini sokuthi ngibangcwele. Uthi ke uPetro wesibili chapter 1 verse 10 and 11 ngakho ke bazalwane bami khuthalelani kakhulu ukwenza uqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu. Kwenze kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu. Ngoba uma sesibizwa ukuthi sibiziwe sonke indaba isisele nawe wena yenza qiniseke ukubizwa kwakho nokukhethwa kwakho. Silinganise nezingane noma ngabantu abafuna umsebenzi. Hamba apply afake iCV. Bese yafonelwa fika ngelanga elithile uzokwenza interview. Uyawuthola umsebenzi noma yangi ukwenza interview. Wena kufanele wenze qiniseke ukuthi ubiziwe kwi-interview. Ukhethiwe. Mhlambe benu100 wakhethwa 20 uzo-interview. Kwenze qiniseke ukuthi uya-interviewa. So nathi ke sibiziwe. Umsebenzi wethu sikwenze qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwethu kwasezulwini. Ngoba uma singakwenzi kwaqiniseka ngeke singene ezulwini. Icala alisekho kulosibiziwe. Osibize ngokubizwe ngaphezulu. Indaba isisele nami nawe ukubizwe siyalwamukela na. Masilwamukela masibe ngcwele. Ngoba Leviticus 11 verse 44 uthi baningcwele njengokuba mina Jehova ngingcwele. Asikwazi ukuyohlala naye singekho ngcwele. Kodwa sizohlala naye uma silenda yiyo. Athi 1 John chapter 3 verse 3 bonke abanethemba lokufana noJesu bayazihlambulula kuye ngoba yemhlambukile. That is the key. Sizalelwe sonweni sona. But khona insipho igazi likaJesu siye kuyona siyohlanzwa kuyona. Lithi ke ngibuyele lezi sikhothayo manje 2 Peter chapter 1 verse 10. Ngakho ke bazalwane khuthalelani kakhulu ukwenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu ngokuba uma nenze njalo anisoze nakhubeka. Nansi ledatha abantu bakhubeka. Ukungenzi uqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Bese sathana kutholeka lolu ukukhubeka. Kuthiwa mase kwenza siqinisekise ukubizwa nokukhethwa ngeke sikhubeke. So kusho ukuthi umzalwane ukhuthwa inkolelele wathi esho umama nomkhuhlane mayinawo nalona. So kufanele ke sikwenze ukubizwa kwethu uqiniseke. Ngoba uma singakwenzi siqiniseke lithizwe sizokhubeka.
ukhutshwa ukuthi awukwenzi ukubizwa kwakho ngokuqinisekisa ukubizwa nokukhethwa kwakho. Athi verse 11 chapter 1, ngokuba ngokwenze njalo niyaphiwa ngokwendleko ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu Jesu nomsindisi. Ukwenza kuqiniseka ukubizwa kwakho uyongena ezulwini ngokwendleko. Lithanda ukushubaka uma ungalinakile awuzoniswa. Ungena ezulwini ngokwendleko. uNkulunkulu wethu unendleko asibekeleyo. Uthi uJesu kuMatthew 25 uyobeka ngakwesonqeni izimvu ngakwesokhohlo imbuzi. Athi wozani nonke lenibusiswe ubaba nidle ife nalilungiselwe umhlaba ungakasekele. Silungiselwe ifa kodwa ukungena ezulwini singena ngokwendlela ngokuthi yini oyenzile bese uthola indlebe elingana nokwenzile. Indlebe esezulwini isimple umqhele. Khona bazongena ezulwini bengenamqhele. Khona bazongena ezulwini benemqhele emncane. Khona banemqhele emkhulu. Indlebo ke leyo ngene ezulwini ngokwendlebo kaNkulunkulu ngokusebenza kwakho abesekunika yena njengokusebenza kwakho. So uma uhlezi ungasebenzi ulindele ukungena ngendlela ezulwini. Akusho ukuthi ukusebenza kuma la yonke. Ihlala ngikhuluma nawe. Ukusebenzela uNkulunkulu sifana nezitho zomzimba. Ziyasebenza lezitho zomzimba, khona ezigqamile, khona ezisithele, khona esingafisi ukukhuluma ngazo. Kodwa zonke zenza umzimba usebenze. Uzomangana ukuthi umuntu ongene la walungisa ihlalo, wazisula uzothola umqhele omkhulu kunabantu bandongela. Ngoba ufike wena wahlala wahamba nengubo yakho iyiclean ingangcolile. Kodwa yikho insibando ayenzile ukuthi wena ngaphandle uhlala uclean. So ziningi izinto akekho esombukela phansi. Noma yini akayenzile ukuba lenkonzo iphumelele uzowuthola umvuzo wakho. Yikho amaHebrews 6 verse 10 lithi uNkulunkulu akasiyomalungile ukuba ngakuniki njengokumvuzo wakho njengoba nibakhonzela abangcwele namanje nisabakhonza. Ukuklina indlu yenkonzo la ukhonza khona ube ngehlala. Ukusika utshani endlini yenkonzo ukhonza abangcwele abafika babona igceke lilihle baphume bapholishe ihlathilo zabo bangene emotweni zabo ezinhle. Wena unamusho imoto kodwa usika utshani. Umvuzo wakho umkhulu ezulwini. Yini ayenzayo lo ayenzela uNkulunkulu ayikho. Mhlawumbe uyanikela which is good ngoba simthanda uNkulunkulu ngamandla ethu. Amandla akho kunikela kuhle lo. Kodwa lo owenza into ebona asiboni ukuthi unikele emalini wenzani kwazi uNkulunkulu mhlawumbe nomfundisi wakho. Kodwa lo esimbonayo ulungisa izinto enza zonke izinto unomvuzo omkhulu ezulwini. So umvuzo wasezulwini nendlela yasezulwini ijulile. Ayihambi ngokucabanga komuntu ukuthi ngoba sengashumayela iminyaka emingaka ngasindisa iminyaka emingaka akusebenzi lokho. Akusebenzi ukuthi usudla okhisimusi abangaki ukholwa. Kusebenza ukuthi zingaki ilingo ohlangane nazo wazinqoba. Uma umuntu okhonza uNkulunkulu wanye ehlangane nelinge ezi1000 wayinqoba. Nokhonza uNkulunkulu iminyaka ewu16 wahlangana nelinge eziwu5 wayinqoba. Bangisho umkhele emkhulu. Yilo mkhonzo unyaka owodwa walingwa kakhulu wayisenqoba. So indlebo yasezulwini ayifani nokubuka kwethu njengabantu. Yingakho kwathi uJesu mangisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenzi. Kuleyo ndawo uNkulunkulu akubeke kuyona sebenza. Kuyeza ukuhlwa sebenza futhi singahlulelani, singabukelani phansi. Ngabikho umbukela phansi ngathi abalutho emsebenzini wakhe. Ngoba uzomangala ukuthi ezulwini uyena ungena osemqoka. Ubunawe ozibona usho njalo uPaul uMaroma chapter 12 athi umuntu angacabangi ukuthi mkhulu ngaphezulu kwendlela ofanele acabange ngayo ngoba uNkulunkulu akasinika ngesilinganiso esifanayo sokholwa. Ulibheke limnandi kabi lelizwi ukukholwa kwethu akulingani. So anginani ilungelo lokudelela umuntu ngithi unokukholwa okuncane
wamhlawumbe ezulwini emini enginokuncane yemkhulu. Ingakho kufanele udlule umuntu ngaso sonke isikhathi udumisa uNkulunkulu okuloyo muntu. Umuntu ekwenzela into umbonge ubonga uNkulunkulu okunike lo muntu okwenzela izinto ngaleso sikhathi. Ngoba uNkulunkulu osihlelele izinto ngaso sonke isikhathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masibheke chapter 3 kuyo le ncwadi kaPetro yesibili verse 14. Uthi ngakho-ke bathandekayo, lokhu ngibheka lezo zinto, khuthalelani ukuba nifunyane ninokuthula, ningenabala, ningenacala kuyo. That is holiness. So lezi zinto esesikhulunyiwe up to now, uma uzicabanga, uzibheka, khuthalela ukufunyana ungenaso isono, funyana ungenalo icala, ufunyane unokuthula enhliziyweni. And ukuthula kuvele kuqhamuka ngokusukholelwa izono zakho. Sho njalo kade ngikhotha iZaga 20 verse 13. Ofihla iziphambeko zakho akuphumelele kodwa uzivuma zishiye uthola umusa. Zivume uzishiye uthola umusa. Umusa utholakala ngokuvuma isono. Umusa utholakala ngokushiya. Wabakhona abazivuma babuyele kuzona njengentsha ehlanza umhlanzi buyele kuwona. Lisho njalo iBhayibheli. Njengengulube oyigeza amaqeda kuye lodakeni. So thina sikwazi kuye lodakeni. Asibizelwanga ukuhlehlela emuva, sibizelwe ukuya phambili ngoba inkosi uJesu sizobuya. Ayisekuseduze kakhulu ukuthi kuwe. Mangabe ungaboni isizulu sithi uThanulele vuswa ngumlilo. Mina ngiyakutshela sekuseduze kakhulu ukuthi inkosi uJesu izosilala. Hlala ungcwele. Asazi izobuya. Asibaleke laba basithela ama-date asafika adlula basithela akekho waziyo inkosi uJesu ithena yayazi kodwa masihlale silungile usuku lwayo luza njengesela. Ngakho-ke bathandekayo lokungibheka lezo zinto, khuthalelani ukuba nifunyane ninokuthula, ningenabala, ningenacala kuye, hayi kumuntu, kuye. Ngoba uma ungenacala kuNkulunkulu akekho umuntu oba necala kuyena. Ngoba noma ungaba necala kumuntu akuyena uzokwahlulela. Amathuba amaningi athi ukubone wrong udidekile. Ngoba uma ungenacala kuNkulunkulu bazokubiza ngazo zonke izinto ezi-wrong, basho konke okungafanele. Kusho ukuthi unecala kubantu, but khuthalela ungabi nacala kuNkulunkulu. Uyena onezulu, uyena onesihogo. Uthi uJesu uphethe izithulelo zokufa nezihayidesi. So akekho ozosihogweni engavumile uJesu. Futhi akekho ozoyezulwini engavumile uJesu. Ngokuyindlela neqiniso nokuphila. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kunale nkolelo yokuthi igcwele kubantu abangashadile. Engathi ngithola umshado, ngihlukane nengane ngikwazi ukukhonza uNkulunkulu. Akuyona iqiniso. Babuza abashadile bazokutshela akusilona iqiniso lelo. Wena yifa maqondana nokufela, yifa maqondana nokuphinda, yifa maqondana nesono, ungashadile ushadile. Ngoba lesi sono siphile emzimbeni, lesi sono siyimizwa. Ngenxa yokuzalelwa esonweni sisebenza at the very early age. Ngilinganise nemidlwane ezintsha ngoba izinto abanye bazifuyile. Zithi zinamasondo amabili amathathu izinto zizele. Ubona okunye sekugibela phezulu kokunye. Uthi uma ubheka kwamaduna kokubili kodwa sekuyagibela ngoba umahluka ukakwazi. Siphuma lapho nathi uthi ngo 3 years, 4 years, 5 years udlala maqashela. Ukala kuthiwa kuyaqasha kodwa manje akuqashi intombazane, ukuqasha umfana nentombazane. Usathane uyasebenza. So le nto le isemzimbeni segazini ifuna ukunqotshwa. Lithi izwi lenkosi libalekelana ukufela ngoba lesi sono sisemzimbeni ofebayo wona wakho umzimba. So you have to run. Uma kubiza ukuthi baleka ngenyawo zakho baleka njengoJosefa wabaleka uJosefa.
washiya ingubo yakhe, ibhantshi lakhe, ijazi lakhe, whatever, wabaleka. And lokho kusoleka kwakhe inkosikazi ikhuluma amanga endodeni yomthatha amfake etilongweni. Waboshwa uJosefa boshela intente yakhe, kanti uNkulunkulu usemsebenzini. So kufanele sazi ukuthi sihlangabezana neyinkinga, God is at work. Uneyindlela zakhe zokusebenza. Ngithanda ichapter mayisiphela lapha kuGenesis esethi uJosefa ekhuluma nabafowabo, bafowethu sengizofamile anothatha amathambo wami wabuyisele kwa-Israyeli. Nakwenze nithi ngiyamhlukumeza, ngiyamdayisa, kodwa namhlanje uNkulunkulu wayazi ukuthi usindisa ukuphila kwenu kwesizwe sakhe, ngoba yiwuye wabathatha sebalethe eGibhithe esephethe. Kugabela njalo ukuphatha kwakhe, wafa kwemgodini, wabuye wakhishwa wadayiselwa ama-Ishmayeli nange-osebenzela uPhotifari, induna enkulu kaFaro. Mayeseyisebenza induna kaFaro, kanti unkosikazi yamhalela iy'nkanuko, wabaleka, yabalekela ukufela. Ngithi-ke mina wayenalo lonke ilungelo uJosefa ukuthi isekendi in-charge kaFaro, mangithandana nalo mama soyibulala le ndoda ngidle yonke le ndlela. But he was faithful and pure. Wabaleka ngomzimba wakhe. Ngisho indoda esemthatha imfake etilongweni, icabanga ukuthi le eshongo usazeqinisa zangadazingana. Kodwa uNkulunkulu ongawazi amandla, uNkulunkulu oyaziyo imizamo yakho, uNkulunkulu owaziyo ukuhluleka kwakho. Ngabe nendaba ukuthi umuntu uthini kwena. Kwake kwasho umpristi kuHana, wathi Hana kusona indaba ukuthi uphuze uzodakwa. uHana wakadikila kumahambo kodwa yazi ufuna ingane. Wathi Nkosi angidakile, ngithula umphefumulo wami njalo. So yazi, you must know your story. Uyazi oyifunayo, beka igoal yakho la. Ngoba sokuqhamuka izinto eletho uSathane zikuphazamisa, don't be disturbed. Be focused. Gijima ubhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi okholwa ukuthi amaHebrew 12 uverse 2. Lithi sigijime sibheke kuJesu, ungabheki omunye. Hayi ungabheki omunye, bheka ngqo uJesu. Wangadvisa kanjalo umuntu umfundisi webandla elikhulu, angizolisho igama lakhe. Siye khona ethe uJesu angahambe ngekhona ngomtshela sengaba umfundisi. Ngaye sihamba nenkosikazi wangikhulekela, wayesentshela-ke engakubanga. Wathi ungamnaki umuntu uthuthile. Wathi yayibona le nyoni okuthiwa ukhozi. Number 1, ukhozi kunamehla isimanga ngabantu phezulu ukubona into ephansi enabona izinyoni. And ukhozi is the only bird ekwazi ukubuka ilanga emehlweni. Wathi ungaphumela ukuthi ubuka ilanga yakubuka, kodwa ukhozi liyakwazi ukubuka. Ukhozi lundiza ayikho inyoni efika la kufika khona ukhozi maluba phezulu. Wathi fana nokhozi bekuJesu. Ngabanaka abantu ukuthi bathini eduze kwabo. Bheka lokubizile. Ngabona. Yilanga ngalezo yalo namhlanje. Nami ngitshela lo. Bazokutshela yonke into abayithanda. Wonke mhlawumbe umfundisi bakutshela uthwele, bakutshele noma yini. Bheka ukubizile, ngokuyena ozobeka umvuzo. Umuntu akanasikhoko, umuntu akanazulu, umuntu akanamvuzo. Ngaphandle kunomlomo omkhulu nje ukukhuluma. So asibhekeni kuJesu, sigijime sibheke kuyena. uNkulunkulu ufuna ubungcwele. Ngathi ngiqala isitori sokuthini abangashadile bacabanga ukuthi ngcono usushadile. Awulaleli iBhayibheli lithini abashadile. BaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 3-8. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu, ukuba nidede ekufebeni. Kunywa nabashadile. Nidede ekufebeni, ukuba yilowo naloyo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngokungcwele nangokuhlonipha. Unkosikazi uyahlonishwa, uhlala naye ngokungcwele. Wathi omunye ngixoxela eminyakeni eminingi edlule, ngayalwa mina ekhaya. Kwathiwa uma ususembhedeni ngoba isifele, uzindoda ingakushiya. Ukungcola lo, lithi iBhayibheli bangcwele emshadweni wakho. Ukuba yilona lo yakwazi ukuhlala nomkakhe ngokungcwele nangokuhlonipha. Mhloniphe unkosikazi wakho. Ungamenzisi izinto noma izinjani ezingcolile amanyama.
So ayikho indawo la uNkulunkulu engakukhuzi khona ufele ngoba ukhona yonke indawo. And isona sizondayo leso lesono sokukhonona. So kufanele emshadweni wethu sihlale ngokungcwele. Singastimulatewa ikhona. Khona babuka ikhona kuqala bese stimulate before bayenkonzweni. Ayibe ngcwele lenkonzo ngoba ivela mina ngizotshela ukungcwele. Ngitshele nje mahala futhi ngoba ngiyimfundiso yemali. Ngitshele ngoba ngifuna ezulwini. Kule yaminyaka leya eyobanda yama-80s if I'm not noma yama-90s khona lo mfundisi webhizi ishumayela lento ishumayela ngenkonzo yekamela uxa ukuthi uyithatha eBhayibhelini iBhayibheli likhuluma kanje kukhona abantu abakhishwa esihogweni bazoma emapulpiti bemmela uSathane baqaphelele labo bantu lithi iBhayibheli ukuba ilona loyo uyakwazi ukuhlala nomkakhe ngokungcwele nangokuhlonipha verse 5 kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu asiyenzi lenkonzo njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu awenzi noma kanjani if possible kuqa ngapha kombhede nomunye kuqa ngapha kombhede lithandaze inkosi singena kule nkonzo sinikezayo njengabantu abashadile ayingcwelise uNkulunkulu ibengcwele yebo ke kuyenzeka ukuthi ukholwa umama baba kakhona but inhliziyo yakho mama pray to God umcela uNkulunkulu yazi ngikunike ithiphu uyoba nobaba mhlawumbe osiphethe ededeni ubuye nengculazi naye ifike ingakungeni lingasebenzisanga jazi because wena njalo ungena kule nkonzo ubiza umdala wethu akusona isona inkonzo enikini biza yena akusho ukuthi ngase ngikhulume kanje abangashadile sebezokwenza njalo no phila nje mawufika uyafeba ku-wrong isono mina ngikhuluma ngabashadile so ke bese verse 5 ke kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu verse 6 ukuba kungabikho noyedwa omonayo aphambe umfowabo ngento ngokuba inkosi ingumphindiseli kukho konke so mawenza kanje akekho ozokuhamba umfowabo ungamangala umngcolo ogcwele kanjalo engikwaziyo nami ngikwazisa ukuthi uNkulunkulu unginike inkonzo ngomisa abantu ezona konakele emshadweni umakoti wakho ulala nomfowenu umfowenu ulala nomfazi bahlekisa kuhle kumnandi ahamba nosebenza sala zilibetheni lapho lithi ke lelizwi kungabibikho phambi umfowabo yabona ukuba amadodonga abalekele esontweni namakhosikazi abo besoba nemishado ephumelelayo besoba nemishado emihle ngoba besothola iy'nthumela ezifana nalezi eziyala lona uthi uma ungekho usemsebenzini ndoda wazi ukuthi umkakho uthembekile mhlawumbe umfana ukusebenzela engadini ukudla iy'thelo uphinde umholele uthi ngiyabonga mfana wami ukuthi umbhalo kade unkosikazi wami awazi angithi ubuhlungu ngesinye isikhathi inkonzo enginike yokuvuma izona ukuvumisa izona ibuhlungu uzwe into ebuhlungu ngekukhatha phakathi kodwa-ke sisukeze kuJesu ngithandazele umthelela uqobo uNkulunkulu amthethelele ngoba ukwenzile omunye engazi kuyisono omunye ubazi kodwa ulutho uSathane omunye ubazi ukuthi uyindoda ngoba thina madoda afuna uyazi lento ophumula oyenza ngaphandle ubuya nomoya wayo lento yenzayo nomngakho uyayenza kufanele ukwazi mayengakwenzi ubanjwe uNkulunkulu ngoba esaba uNkulunkulu baningi abantu besifazane nathi nami bengithi ngibona ngimkhokhisi lento ayenza nami ngiyakwazi ukuyenza kanti selimaza umzimba wabo bafethu uNkulunkulu usibizele ebungcweleni awushadile ushadile be holy as he is holy ngoba ngeke ungene ezulwini dlala ngesikhathi sakho ukuthi uyakholwa kanti wenza izinto ezingamanyala nobunzolo so inkosi ke ingumphindiseli ngifuna ukuthi lingene lesilizwe uNkulunkulu uyakubona ulala nendoda yomuntu uNkulunkulu uyakubona ulala nomfazi womuntu mhlawumbe waphelela umsebenzi awusebenzi nje baba
ngoba wakhanda uNkulunkulu adabelela inkosikazi ekholwayo bathatha umshayela amasebenzi okubuhlungu neyasafanisha yakanjwa lekhaya kodwa wawushaywa ngoba vele ubungondli hamba uphintombi nengane esikole lemali ukuhlupheka esibhekene lapha emhlabeni uNkulunkulu ufuna sibe ngcwele abafana besikole ngelilanga boyishaya le ndoda abuye kuwathi ngidlawa abantu kanti yazidla abafana besikole kade bethi usithathele ingane uthathele intombi wena babambe umfazi wakho bamthele intombi yayizenzeka lezi zinto afike kuze iqhambamanga athi bephuthuza ayakutshela iqiniso so ake siphile impilo engcwele uma ula ekhalezo njengoba kade esho ngomncwane ekhalezo sishumayela ibandla sifuna amabandla ezweni kunabafundisi aba-over 1,000 abala ekhalezo namabandla ahlukene different denominations abanye abafundisi bafakwa abazalwane abanye abafundisi beleteni bamsibande nabo abazalwane bami ngicela ubafaka abafaki akunankinga ngoba ngishumayela izwi angithi abantu abaphuma emabandleni bezentabeni ngishumayela izwi ngoba ngifuna sonke siyezulwini so uma singabambisana nabafundisi emsebenzini kaNkulunkulu ngabona so njalo-ke ngo-October sinenkonzo zabefundisi eRichards Bay bonke abefundisi abasekhalezo bafike sihlale 3 full days kalwa ngoLwesibili ngoLwesithathu ngoLwesine kuyahlukana senzela ukuthi kungenzeki kube nenkinga ungabibikho ebandleni lakho nge-weekend so-ke ngiyanema nje befundisi ninzi sizolwa nalesithi esingusathane ukuze sonke sibambane ngesandla namakholwa ethu siyezulwini ngoba ngumqhele uma ufike ezulwini uthi uPawulu don't Philip chapter 4 verse 1 uthi ningumqhele wami mina ngoba bashumayela izwi kuyothi bafike ezulwini afethu inkosi namba sezifike lapho kwehlisa isihleke esingaka somqhele kaPawulu nathi namanje simqhele kaPawulu engasekho ngoba sifunda incwadi zakhe sakheke angiyazi le nto ethwala umqhele ongakanani iyasebenza isasebenza kodwa isezulwini asebenzeni-ke nathi befundisi ngiyanimema asebenzeni sibambisane ukubambisana kusho ozongena ebandleni engilona endabeni kodwa ukubambisana ukuthi sibuzane uma kunenkinga enje kwenzakalani nami ngikubuze akekho waziyo siyafunda sonke uMoya asifundise yikho izwi lenkosi lithi ufuna ukuba bonke abantu basindiswe baze bafikelele ekulazini eqinileyo so akekho laziyo siyazama sonke sizokuzama ukulazi iqiniso sesingene ezulwini so ngiyabamema abafundisi bale ndawo sibambisaneni siye phambili siqhubeke ngezwi lethu likhuluma nabashadi kube sizwe ukuthi ukuba kungabikho noyedwa omonayo aphambe umfowabo ngento ngokuba inkosi engumphindiseli kukho konke lokho njengokuba phambili saqinisa besele ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyala kepha wasibizela ebungcweleni uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uthi kube sithwa khona ngakho-ke owalayo akali umuntu kepha wala uNkulunkulu yena oninika umoya wakhe ongcwele so welambizwe lithathe nokuthanda umyeke uma ungalifuni akekho umuntu oncendele kwezulwini akekho uma usezulwini uzokuzwa wedwa umnandi uma usesikobheni uzokuzwa wedwa ubuhlungu ngisho ngakho oseduze kwakho la uzwe ubakhe ubuhlungu noma ungizwe loba so why should we plead sinengane ngokwezulwini afanele sinengane kufuneka sitshelane ukuthatha indlela uthi uJesu ngime eminyango ngiyaqongqotha ozwayo avule ngizongena uma ungavuli angene akaphoqa so nathi masingaphoqani kodwa ukukhumbula ngosuku ngelinye ilanga uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngikhuluma-ke ngokuthi uNkulunkulu ngiphindisele ngisekuba bashadile ngoba impilo eningi umuntu uyiphile eshadile amatwana bashadile say for instance from 21 ukhulile from 21 uya-56 ushadile ngaphandle ashona ubatna wabo so sincane isikhathi esikhulayo so kasike singene nje kubona nansi indaba ekhulunywa ngabafelokazi Exodus 22 verse 22 to 24
Khuluma ngokuthi inkosi ngumphindiseli. Uthi verse 22, anikuhlupha mfelokazi nentandane. Uma ubahlupha nakanjani bakhale kimi nakancane, ngiyokuzwa nokuzwa ukukhala kwakho. Ulaka lwami luyakuvutha, ngikubulale ngenkelwa. Omngeni babe ngabafelokazi, abantwana benu babe izintandane. Libuhlungu lelisu. Uthi uNkulunkulu angabikho umuntu ohlupha intandane, angabikho umuntu ohlupha umfelokazi. Phakathi kwethu bakhona abafelokazi. Lento yokudayiswa isiko lethu, uthola umfelokazi ugqoke ingubo emnyama usebonwa nomobala zoshela indoda ufuna ukuthenga usawoti uzothuswe usawoti kuthi ayinqanuko nje vumeke nawe nethempeli kaNkulunkulu thola izingane phezulu kwalezo ezihlulayo ubethe uzibona izingane anyamalale kanjalo. Lithi kizwa ukuhlupha ntandane nomfelokazi. Indoda yakhe yahlupha umfelokazi, iyadla imali yakhe noma ngayiphela indlela yokumhlupha. Uthi uNkulunkulu kuyoza uma bekhala kimi luvutha ulaka, bese umfazi wakho ngumenza umfelokazi nengane zakho umzenza intandane. Lento isitshela ukuthi khona abantu phakathi kwethu abangabafelokazi, abazi ukuthi bangabafelokazi ngoba indoda yahlukumeza omunye umfelokazi. Usungumfelokazi manje ufuna izithelo zendoda yakho ngoba indoda yakho yahlukumeza omunye umfelokazi. Akafuni uNkulunkulu ngalaba bantu. Umfelokazi nentandane akafuni unqamuka kabili mangabe singasebenzisa leyo language. Athi ngeke nqamuka kabili ngawe. Unqamuka kabili yabathanda labantu. Nansi inkinga ekhona. Umama alingeke sholelwe indoda athathe indoda. Ifike le ndoda isihlukumeze lezi zingane zale yashona. Ubani ohlukumeza lezi zingane? Unina wazo. So uNkulunkulu uzoshaya unina lo mfelokazi ngoba yena usezithokoza usilanda indoda. Le ndoda ihlupha lezi zingane. Mhlawumbe ingagcina ukuzihlupha amakhona ekhulile izilane nayo mawuyintombazana. Lala nonini lala nengane. Akazi unina waletha inyoka lendle. So umuntu oshaywayo yilo olethele indoda. Ingane izibonisa ikhulile, ihlukumeza unina, ibonisa ubaba la ekhaya. uNkulunkulu ashaya ingane ngokuhlukumeza umfelokazi. Khona abafana abazibona ubaba ushonile mina ngiphethe la ekhaya. Abathe ubaba uyakhuluma uyakhuza ayinandaba naye. Uzokushaya uNkulunkulu. Ngoba akafuni umfelokazi, akafuni lentandane. Izwi likaNkulunkulu ingembe sikaDawudi zombili. Ukuthi umfelokazi uhlukumeza intandane uzoshaya umfelokazi. Ukuthi intandane ehlupha umfelokazi uzoshaya intandane. So wena sibahloniphe lapha. Bese lithi izwi lenkosi ngokuthi uJakobe lithi funeka sibenzele okuhle kodwa sigade kube wokuhle kwezwe kungabe wokubi. Ngamanye amagama uma kunomfelokazi ebandleni ngiyalinganisa. Ngibona isidingo esithize kuyena kufanele ngitshele uMam'Mtsibande hamba uyothikithela lelo ngama inkosi. Ngoba esethelelwa nina sengangcolile isivangeli ukufundisa umselandelana nalabo mfelokazi. Kufanele ngiphume uMam'Mtsibande nayo imali noma thatha ikhadi amdosele lo mama ngibona ukuthi uyahlupha. Sivumelane naMampoqa. Mayengakuboni lokho ngiyeke ngiyena ozodinela imali indoda yakhe isafuna kulama. So icela indaba yokukhona. Icela ngendlela emangalisa kodwa kufanele ivangeli lingahlazeki. Ngithi ungaphuzi amanzi ngebhodlela likaPeter. Ngoba uzongibona ngiphuza amanzi wena esebhodlela likaPeter uMtsibande ngiyaphuza. Kanti angiphuzi noNkulunkulu uyazi ngiyaphuza. But ngisebenzisa ibhodlela likaPeter phuza amanzi which is wrong. So noma ngabe wena uzibona wenza into enhle, buka ukuthi okubukayo akalimali. Okubukayo akacabangi otherwise. Ngikhuluma ngeholiness. Isifundo esijile ngendlela emangalisayo. Awuziphileli wena
uphilela uNkulunkulu kodwa ubuka abantu abaseduze nawe. Ngesikhathi-ke ngifunda ukudrive ngatshela ukuthi uma udriver awudrive imoto yakho, udrive oyilandelayo, udrive elandela wena, udrive ephambana naye. Ngoba kufanele ucabange ukuthi uma ngimdlula lo muntu angiboni ngale kanti nawe uyadlula sizoshayisana. Sengiyidrivile sengiyabekezela. Uma la ngifane ngishayise ngemuva ukuthi space sanele ngizohlala emabhekeni angishayise. Ukuthi ngiyamdriver naye. Mawuyiblind rise ifuna ngibheke ngavele ngobatake oqhamuka ngale uzokwenza njani? Uzothuka ashone ehlathini ebalekela mina ngabe sadinda. Ibalekele lapho konke ubalekela uNkulunkulu yakho. So ke injalo ke masekukholweni uthi ukhonza uNkulunkulu ngobungcwele ukubheka ukuthi ubungcwele bakho umqhubi yini oseduze nawe. Uma uhamba kwami nodadewethu ongelamali naye, ukuhamba kwami nodadewethu endaweni engaziwa uzokumshaya njengentombi, ngizomhlalisa eback seat. Udadewethu engizalwa naye. Ngoba abantu bazothi uyazi bomtsimane konke seyikhonile. Kanti ngaba kanti basebemtshela hayi lo udade wabo banjani kodwa bazala balimala bazalwane. Yikho-ke leliyazi kuthiwa ukuze singaqhubeki asikhuthalele ukwenza ukubizwa nokukhwetha kwethu kuqiniseke. So ukuze ukwenze uqiniseke kuzokwenza ukuthi ungalimali. Yabona ukungcwele kujolile. Njengoba sikhuluma ngokungcwele kwalula ukuthi ayihambe ikhuluma izinto ezingcwele. Ngakho-ke uNkulunkulu esimkhonzayo ungumphindiseli, uyaphindisela. Ngelinye ilanga uDavide wathatha umfazi womuntu walala naye, uyalwazi waqeda kulala naye wakhuleka, wayilanda indoda esempini wayidakiswa, ngambonala kwakho ukuthi indoda mina ngithi abafowethu belwe empini ngambona lahle ekhaya mina ngila ewabona uDavide uthi uzokwenze njani. Bhala incwadi, thatha le ncwadi inikwa uphethe amabutho. Mayifunda lo Davide ukuthi thatha lo muntu umbeke ekhaleni khona ezofa. Wakwenza. Wamphindisela kakhulu. uNkulunkulu ngimphindisela nami ukuthi ubani? Umfundisi, awumfundisi, umpostoli, archbishop, noma ngabe ubani. Lezi ikhulu siyishaya emhlabeni uhambe uma wedwa uNkulunkulu kanje. So kufanele sazi ukuthi sifele siphilile ngcwele. So isigwebo sikaDavide sokuqala uthola kuverse 10 mawufunda lapha kuSamuel chapter 2 la kuSamuel chapter 12 to verse 10. Ngalokho inkemba ayikusuka endlini yakho ngokuba ungidelele wathatha umkakuri umheli ukuba bengumkakho. Nangempela amadodana akhe uDavide afa ngenkemba ngenxa yokuthi wathatha umfazi womuntu. Mhlawumbe nawe usubheka kanje khona lawo nakho uyakhokhiswa. Sabe sakucela imithandazo siyakhuleka sesingaze sibe babi Nkosi yami ukuthi nomthimane ngazange ngibulekele wahluleka kanti cha ngihluleka isijesu siyashaya. Ngapha ngisho into uNkulunkulu mayishaya. Ngaphandle ukuthi uvumso sami ngenze ukuthi nokuthi ngiyacabanga ukuthi izinto zami zibheda nje ingenxa yalokho. Khuluma iqiniso. Sikhulume noNkulunkulu into esesikawokosi usezwile nange ikhalela Nkosi. Hayi ufihle. Yikho-ke lithi ofisa isibambeko sakhe kayiphumelele. Okwesibili uthi uNkulunkulu bheka ngiyakuvusela okubi okuvele endlini yakho, ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho ngibane kumakhelwane wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwaleli langa. Ukuba wena ngokwenza ngasese wakwenza ngasese, kepha mina ngiyakwenza lokhu phambi kuka-Israyeli. Isigwebo sesibili esokuqala inkemba iphuma endlini, esesibili uNkulunkulu ngizovusa umuntu la ozolala nabafazi bakho. Guess what? Wavusa indodana yakho yalala nonina ukwenza abafazi abaningi. Kwabekwa itende phezu kwendlu uthi uNkulunkulu ilanga libuke no-Israyeli wonke buke. Wawayizwa nangu umgwaqo etendeni khona indoda enqunu nje ilalisa abesifazane lokhu ishintana ngabo. That is what happened. Ejezeli ukulala nomka Uriya wasebulala indoda.
wena umuntu awuzujeza mhlambe khona abantu seyintombazana ababezoshada uhlukanisa lo mshado ushadile wena kumnandi manje laba abagcina bengashadanga usazokhokha uhola uma ungasivumeli isono sakho vuma isono sakho uzokhokha okwesithathu uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uthi uNkulunkulu okwesithathu nokho ukuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu lokuba izitha zikaJehova zimhlambalaza umntwana ozomzalelwa uma uri uzofa yafungane yafa futhi kolwami uhlangothi kwakufanele ngoba njalo uma ebuka akhumbule isono sakhe sendoda ayibulala njalo uma ebuka akhumbule isono sakhe ebulala so uNkulunkulu amjezisele umuntu isono ngelithi-ke mina ngcono ukujezela isono kuleli kunokujeza ngale kwethuna ngoba ngeke usakuwuqolisa kungcono usithole lapho isijesu makuwumshado okuhlukumezayo okwahlukumeza ngcono uhlale umshado okuhlukumezayo ukuze ufungele kuphile nokuphakade uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngakho-ke ningaphindiseli okubi ngokubi ngokukhona uNkulunkulu okuphindiseli uthi uNkulunkulu uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke baseRoma chapter 12 verse 17 zama ngokwakho ukuhlalisana ngokuthula nabantu bakho nabantu bonke umngcwele lo njengokukhulumisana nomakhelwane wakho yini uswakwayenza ukuze ukhulumisane yini uswakwayenza nomthatho usokuthi alikhulumisana usazophendula kuNkulunkulu ibethi uma kungenzeka ngokwenu so zama ngokwakho uhlangothi ukuthi uhlalisane kahle nabantu bonke athi uma engafuni ukukhulumisa but iba ne-statement ukuthi angenzi 1 2 3 ngiyithandele le ndaba yakhuluma umzali wami esikhonza nayo usekhona sikhonza nayo endabeni uthi wayemakhelwane wakhe babehleka kukuhle kumnandi but one day manje uyaphuma embone ngaphandle ethi ambingelelo vela mphendulo ngenendlela sesiqabene nomakhelwane waphinda futhi wayibonele ukuthi khona njengomzalwane wahamba yakhona umakhelwane senenzeni lesixoxa nawe ume ngale kwefence yakho ngingengapha kube mnandi usiyangibalekela athi umakhelwane awenze pho umalekelela haya akunalutho badlule zihambe insuku mayembona ukuthi aphuma mbingelele umakhelwane abaleka manje ushushwa ilelizwe lithi zamani ngokwenu ukuhlalisana ngokuthula nabantu bonke uthi wahamba wayothenga ipresident yamajuthanda ayithenga wayiqoqa kahle ayiphatha wayifihla makhelwane saxoxa nayo udlule kuphela kukhona emakhelwane ayekungekho nyabo nakhe ngiphathele khona okuhle wamshiya wahamba lwabuyelana uzwana kwabo lithi iBhayibheli uma kungenzeka ngokwenu hlalisana ngokuthula umbuzo ukuthi yini wena oyenzile ukuze nihlalisane ngokuthula nomakhelwane awuphendula lo mbuzo ngale kwethu usubheka isikhokhweni so bekoba kuhle ukuthi uhlalisane ngokuthula nabantu bonke ongahlalisene naye inkosi yazi ibona ithi wenzeni uzama ngokuyayazi imizamo yethu uthi ningaziphiniseleli ninabathwana kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi inkosi ingumphindiseli abesethi-ke uma isitha sakho silambile siphe sidle uma somile siphuzise ngalokho ufumbela amalahle ekhanda lakhe le nto ayenza lokuthi amnike ipresident wamnika ngenhliziyo enhle eqeda ukutha but ngokwezulu umfumbele ngamalahle ngoba yena usazothetha icala wawumdubeleni usibanibani hayi usibanibani wokuthi wawungamtsheli ngani ethi wafika wakubuza so yiwo amalahle akufaka wamshona esikhogweni uyayedwa esikhogweni angani umakhelwane wakho so wenzeni wena yini wenzile ukuze uhlalisane kahle nabantu bonke ngakho-ke nqoba okubi ngokuhle mphetha ngaleli lizwi
Hebrew 12:14 zamelana ukuthula nabo bonke nokungcweliswa ongenakho ngeke ayibone inkosi. So ungakwazi ukuzamelana ukuthula nabantu nabo ungekho ngcwele, forget Yesu, ngeke uyibone inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngela sithandaze sibonge izwi, mangiqede ukubonga izwi sizokhuleka abaseRoma 10:9. Masiqede abaseRoma 10:9. Ngiyakholwa ukuthi usekhona ubaba uMncwane wetele ukukhulekela nomunye umama yamazi noma uMncwane wetele ukukhulekela. Ngiyazi sonke sifuna ukukhulekela. So into ezokwenzeka-ke uzokhulekela laba ababili babeke izandla bese ngikhulekela wonke umuntu ogula ngomkhuleko owodwa. Kholwa uzosinya, kholwa ususindile. uJesu esambe emhlabeni wayethi ukholwa kwakho ukusindisile. So uzisindisa wena, mina ngikwazi ukusindisa. Mina ngiletha umusa kaNkulunkulu kuwe, wena letha ukholwa kwakho, umphumela walokho uzosindisa ukwenza. Kodwa mawuthandazile abaseRoma 10:9. So ngizokhuleka ngiqede bese-ke ngizosho sengisho uRoma 10:9 enisho emva kwami. Mangiqeda bese-ke mhlawumbe ukuze kube lula ngizokhulekela bonke abagulayo ngaleso sikhathi bese ngicela laba ababili ngoba batyelile ukubeka izandla. Kethe yakho, kethe yakho, ngolindela ziphi, kethe yakho. Siyabonga Nkosi usukhulumile phakathi kwethu. Akekho uyozilamulela. Usebenzisile nami lo mzimba wami ngihlalele phansi ngalalela kwenikamoya. Usebenzisa Nkosi wakhuluma. Siyabonga kakhulu. Akekho uyozilamulela Nkosi lokugcina. Ngoba Nkosi sizwile. Sikuthini ukuthi sikwenze lokho esikuzwile. Usisale kube yona loyo ofikile. Walalela wezwa. Ahamba lenze izwi lakho ukuthi singabi ngabalizwayo kuphela sizikhohlise kodwa masibe ngabalenzayo sinika wena udumo egameni loJesu Kristu Nkosi yethu ephilayo.
uJesu Kristu inkosi. Ilanga siphambisa izandla sikhuleka abaseba abathembisi naye mhlonipha kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise, ungilondoloze, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake ngikhuleke silalele sonke. Baba, egameni likaJesu nabo abantwana bakho ngiyacela uNkulunkulu wami nomusa sesithandazile abasekomathembisi naye. Ngcwelisa kube yilona loyo umenza bengcwele kalungele ukubuya kwakho Nkosi Kristu bandla. Kube yilona loyo Nkosi afaneleke ukungena ezulwini. Siyabonga Nkosi ngegazi lakho alithethe esiphambanweni. Siphuma kuzo inkonzo zePhasika lapho besikhunjuzwa khona. Ngaphandle kwakho Nkosi besingenaNkulunkulu. Kodwa wadela izulu, wadela intokozo wayehla wezemhlabeni uNkulunkulu wethu. Sizwile nenkondlo yakho Nkosi Jesu. Ngiyakhuleka ngicela ukuba umsebenzi wenzeke empilweni yalona loyo khona la. Kungabi bikho umuntu oyilandulelo oyisola ngosuku lokugcina. Siyabonga Nkosi, sengikhulekela-ke Baba abagulayo njengamanje. Bonke abagulayo uNkulunkulu wami basize. Uyakwazi abakudingayo. Isandla sakho esinengalo eluliweyo wakhipha ngaso abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Masimthinte lona loyo ogulayo. Ezwakala amandla esuka kuwuse ekhaya ezulwini. Njengalokhu asuka amandla uthinte owesifazane owophayo umphetho wengubo sesemhlabeni. Namanje Nkosi sisathinta wona lo mphetho wengubo. Namanje Nkosi sisakhuluma nawe Nkosi Jesu. Wena owafayo wavuka ngosuku lwesithathu. Wabuye uphethe izithulelo zokufanele ze-Hades. Wena ungu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Baphilise uNkulunkulu wami nomusa. Bathinte ngamunye ngamunye. Asuke umuntu la ezwe ukuthi usephilile. Ngicela Nkosi bangabi ngcono, kodwa baphile ngokupheleleyo. Ngegama leNkosi Jesu Kristu ophilayo. Namanje-ke Nkosi sengizobeka izandla kulaba ababili esengikhulumile ngabo. Ngicela kungabi izandla zami, kube ezakho isandla sakho sokunene sokulunga. Ukhulume ngaso Isaiah 41:10. Bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu wami ndandula uyaphila